Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami ngingosithambiso ngingakadlozi ngicela amaqala ukuvashela channel cof subscribe kanti uma ukuthi usibe kwesibili ngikubingelele futhi ngamukele ohlelweni wembukeli ingozi enyantisa igazi yenzeke ngomgqibelo ngehora lesibili esitathe emgwaqeni N1 South eduze komgwaqo Rivonia Road kushayisane kanzima izimoto ezimbili bezihamba ngesikhulu isivinini kanti abezimo zokuqala emergency medics babezole endaweni yesigameko lapha bafike bafica khona imoto eginqekile okubala ukulimala kuyo kanzima amalunga omndeni amane abevaleleke emotweni ngaphakathi kanti abe-fire and rescue services bakwazile ukuthi imoto baze baphuma abalimele balashele endaweni yesigameko ngaphambi kokuba baphuthunyiswe esibhedlela kanti wembukeli kubikwa ukuthi umshayeli odala ingozi akabona ngisho nangokhalo uvele wadla phansi mbukeli bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba ngizokubona kwenye video elandelayo ngithi usale kahle.